Proverbs chapter number 18. Omunye ngicela angifundele u2 Kings chapter number 4. Mhlawumbe indaba yethu ukuze izoba right, ngicela siqale ku2 Kings and then we'll end with Proverbs 18. Proverbs number 18 verse number 14. Second Kings chapter number 4. The wife of a man from the company of the prophets decided to cry to Elisha, "Your servant, my husband, is dead, and you know that he revered the Lord. But now his creditor is coming to take my two boys as slaves." Elisha replied to her, "How can I help you? Tell me, what do you have in your house?" "Your servant has nothing there at all," she said, "except a small jar of olive oil." Elisha said, "Go around and ask all your neighbors for empty jars. Don't ask for a few. Then go inside and shut the door behind you and your sons. Pour oil into the jars, and as each is filled, put it aside." She left him and shut the door behind her and her sons. They brought jars to her and kept pouring when all the jars were filled or were full. She said to her, "Bring me another one." But he replied, "There is no jar left." Then the oil stopped flowing. Proverbs 18, verse number 14. The spirit of a man can endure illness in times, but who can bear a crushed spirit? Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo. Ibandla likaNkulunkulu lithi amen. Sikhona isidingo selesiZulu, bazalwane. Praise the Lord. Bathi asikho, okay. Kuliqiniso elipheleleyo esingeliphike ukuba ibandla likaNkulunkulu kulezi insuku zokugcina, we have truly and 100% entered a season of revival. Singenile esikhathini semvuselelo. One of the late servants of God who was born in the KZN soil that prophesied this revival was Evangelist N.J. Sithole and several other servants of God that said there shall be another revival in South Africa, and it will first begin in KZN. Alibongwe igama likaJesu. And ibazalwane, ma ulandela i-church history, uyilandela nje, though kuzwakala ukuthi bekuzoba khona enye imvuselelo, but the current season ibandla elade likuyo laliphika ukuthi ikhona into enye engaqhamuka, ngesizathu sokuthi the first revival that was here, it touched, bazalwane, KZN, it touched South Africa, and it spread it after it entered the other countries of Africa until it touched even internationally. That revival, it was a revival eyayiqalwe obaba uJob Chiliza from African Gospel. Ubaba uJob Chiliza egcotshwe uNkulunkulu, but ubaba uJob Chiliza enama limitations ayenawo. Enye yamanye ama limitations ukuthi ubaba uJob Chiliza, he was unschooled, he was uneducated. He was just a man of prayer and a man of the mountain. Enye intaba noma enye mina engiyaziyo intaba kade ithandazela kuyona ila eMaran Hill, lapho khona ubaba Jobe akade ethandazela khona. Kwathi uma ubaba Jobe kuthiwa wamukela kanjani uMoya oNgcwele, another apostle was sharing ukuthi ubayeke nje sisi ngoba sekuyizwe, ubayeke. Uthi umpostoli lo olandayo ukuthi ubaba Jobe wamukela kanjani uMoya oNgcwele, uba uchiliza Jobe echiliza ukhehla. Uthi ubaba uchiliza kuthe kunamantombazana ade ethandaza, lawo mantombazana besemamkelile uMoya oNgcwele, wawafica ngelinye ilanga emfuleni ekhuluma ngezilimi. Wathi, "Kuyini lokho enikhulumayo?" Bavele bambiza bathi akeze, wangena phakathi kwabo. Uma ephakathi kwabo badubula labo sisi ngezilimi, bathandaza ngezilimi, and then the Spirit of God fell upon him and naye uqobo he started speaking in tongues. Alibongwe igama lika Jesu. And then the man took a detour, wasuka waya entabeni. He continued praying, but now praying in the Spirit, esethandaza esegcwele uMoya kaNkuluNkulu. Ngaleso sikhathi ubaba uBhengu uphezulu by iGauteng, ama missionaries asemshumayezile, wamukela ivangeli, wezwa ukuba God has raised a man in KZN. UNkulunkulu wamthuma ukuba akaye kule ndoda lena ngoba kunento azoyamukela kuye. Alibongwe igama lika Jesu. Ubaba uJob Chiliza ngaleso sikhathi, remember ngithena he was unschooled, engafundile, but the grace of God was heavily upon his life, bazalwane. God was doing miracles kuze kube manje asazi ukuthi how many people did he raise from the dead, but quite a few people that were declared dead, but through the unction and the power of God that was upon his life, he summoned them from the land of the dead and he called them into the land of the living, and they responded, they went back to life. Mawukhuluma ngezimanga zokuphakama kwabantu abangahambi, abantu abangaboni, that, bazalwane, it's uncountable to isindo uNkulunkulu ayisibeke phezu kwempilo yakhe. So ubaba uBhengu ke yena ke ngenxa yokuba wayene gift noma ubaba uBhengu wayefundisa ewuthisha, wayeseshoda eshoda ngalento le ukuze when the word of God comes together with the grace of the supernatural, uma izwi kaNkulunkulu elifundisa and then God begins to confirm, bazalwane, ngezimanga nangezimangaliso, into yakhe bese iyabalance. Alibonge igama lika Jesu. Ngiyafisa ukusisho lesi statement ngokukhulu ukuthoba mhlambe siyilana ukuthi yebo bazalwane, ivangeli noma ngathiwa we preach it from revelation to revelation, from scripture to scripture, but bazalwane, there is something eyenza abapostoli bebandla lokuqala ba overlapha ekufundiseni kwabo, and into leyo iyayibizwa ngokuthi bazalwane, it was the power of God. Alibongwe igama lika Jesu. In other words, if ivangeli esilishumayelayo it's only about the words, the sermons, it challenges no kingdom, bazalwane, ngoba kingdoms are not challenged by words, but kingdoms are challenged by power. Alibongwe igama lika Jesu. Niyangizwa bazalwane? Kingdoms are challenged by power. The only way that you can uproot kingdoms in a place is that you do not apply words only, but your words have got to be saturated by the power of the living God. Alibongwe igama lika Jesu. No, Jesu declared that in the days of John the Baptist, the kingdom of God was suffering violence and violent men were taking it by force. Alibongwe igama lika Jesu. They were applying force when they were suffocating the kingdoms of God. And noMpostoli Paul uyadeclare ukuba ivangeli, it's not a matter of words. Asilona ubuchule bamazwi, but ivangeli lingamandla kaNkuluNkulu. Alibongwe igama lika Jesu. Bese ngiqedelwa uLuka mayikhuluma kwizenzo ethi wazama uPeter ukuchaza kanjani ngesikhathi efika kwabezizwe, echazela kwabezizwe endlini kaCornelius. Uthi uPeter wathi, "And how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Spirit and how he anointed him with power." Alibongwe igama likaJesu. Uthi, "And how he went about doing the works of wonders, healing the sick and delivering the oppressed." Ngamanye amagama, Jesus was not only just anointed by the Holy Spirit, but he further says he was anointed again with power, and that power, he went about doing signs and wonders, healing the sick and delivering the possessed. Alibongwe igama likaJesu. How God anointed Jesus Christ of Nazareth. Ngiyayizwa lento. In other words, even Christ himself, though he was a son of God, but he needed God to anoint him with the Holy Spirit, and he needed God to anoint him with power. Alibongwe igama likaJesu. What is the use of power, bazalwane? The use of power is to bring judgment upon every spirit ehleli empilweni yabantu bakaNkuluNkulu kodwa uNkulunkulu engayivumelanga. Amandla afikela ukuzogqashula izibopho ezaboshwayo ezingaphezu kwamandla akho. Amandla afike ukuzovusa oLazaro emathuneni esebe-write off, kuthiwa sekuphilile ngaphandle ngempilo yabo. Amandla azovusa, azovula amehlo oBartimeyu ekuthiwa bazalwa beyimpumputhe. Amandla afikile, bazalwane, ukuba azokwenza izinto ezihlula isitifiketi setheology ukuba zizoyenza. The power is only there to break every yoke of the enemy ehlele empilweni yabazalwane. So in our days we need the word, but the word must not go alone, but the word is going to be accompanied by the very same power that caused Jesus to arise from the dead. Alibongwe igama likaJesu. Ngeke siphile ngaphandle kwamandla. And into ebuhlungu, if there is no power in the church, that the enemy will come with his power. Isitha sizoza namandla aso, sizo-oppressa abazalwane noma sizoveza amandla aso e-altarini likaNkulunkulu wethu ophilayo. One of the things why kuvuka abantu abathwele endlini kaNkulunkulu, it's because there was no power that was challenging them. Bengekho mandla kade ba-challenge, kwavuka abantu, and i-discernment ibingekho kubazalwane ukuthi hayi, lawa mandla lawa siyawabona ayasebenza, kodwa lolu hlobo lwamandla luvela emanzini, lolu hlobo lwamandla luvela ey'ndaweni esingazazi. Abazalwane bangakwazi ukudiscerna because the power of God was absent in the church. Where there is no power of God, foreign powers come and rule and govern the land. But once amandla kaNkulunkulu efika, bazalwane, ukusebenza kwamandla obumnyama kuyabaleka. Alibongwe igama likaJesu. Durban does not need much preachers, but Durban needs the demonstrators of power. Ithe kalidinga abantu abazoshumayela kakhulu ngoba sesikhona sibaningi siyashumayela. Ithe kudinga abantu abagcotshwe ngamandla, amandla kaMoya Ngcwele, because unless there are apostles, prophets, evangelists, pastors, teachers that have the anointing of power, false prophets are going to continue operating in the city because there is no power that is challenging them. There is no power that is challenging them. So ubaba uBhenguke wafika kubaba wafike wasamukela isiphiwo sikaMoya Ngcwele, wawathola namandla. Ubaba uBhengu watrain uNgidi, watrain uNgidi nabanye, ubaba uNgidi watraina abanye. So uyabona ukuthi kune lineage. So kubaba Job Chiliza, ubaba uBhengu, ubaba uNgidi, kwehla kuze kuyofika ezansi, njengoba even ubaba SD Gumbi ngo1959 wathola ivangeli elithola abazalwane emvuselelweni noma etendeni likababa uNgidi. Alibongwe igama likaJesu. Oh, mama ufisa kuphi? Mam, not mam fisa kuphi? Umama ufisa kuphi? Yes, khona lo ngimkhohlwa, wafisa kumadlala nogogo Gigaba, bathole ivangeli bona kubaba uNgidi. During the times of Baba uNgidi, mawukhuluma ngomuntu omaziyo uBaba uNgidi lo wase Faith Mission, ugogo ufisa kumadlala uyamazi. Alibonga igama lika Jesu. 1976 imvuselelo yaBaba uNgidi yafinyelela kubona ngaleso sikhathi leso. Ngoba si live, ngeke nginibuze khona umbuzo engifuna ukubuza wona ukuthi yini makuthiwa ke ugogo ufisa kuphi ewazi amandla noma uNkulunkulu athi hamba nobaba uNgidi, waphuma kanjani pho esontweni lade khonza khona? Khona into yaqala yaphuma qala, yathi mayiphuma ugogo wahluleka ukuhlala mayingasekho leyo nto, waphuma wamayedwa kuze kube manje. Lento ayishumayelayo enithi nisidala, ivangeli lelo alithola kubaba uNgidi. Mani babaza amaqhawe okholo, nithi niyababaza ubaba uNgidi, mbabazeni nogogo ufisa kuphi, ngoba ivangeli lela lamukela akalithathelanga nje. Ivangeli alamukela walishungezwa ubaba uNgidi, nobaba uNgidi akalithathanga nje naye, khona alithatha khona, la lithatha khona, khona alithathe khona. If you want to see the power of God, bring in the pure gospel. Niyangizwa bazalwane? Niyangizwa bazalwane? Ngithi mina mawufuna ukubona amandla evangeli, letha isifundiso esiphilileyo, isifundiso seqiniso. Ukhuthele lo siswe bakithi. Alibonga igama lika Jesu, ngoba uma ingcwele webazalwane, uma ingcwele ngeke aconfirme noma yini. Uma ingcwele ngeke confirme noma yini. Kwazi nje ukuthi uma ulimi lwakho lehlukene ngaphakathi kwakho evangelini noma ingcwele amandla akhe, you are likely to see it. God only confirms his word. God only confirms his word. Now incwadi ke yama Proverbs iyakhuluma manje, ithi the spirit of a man will sustain him in his infirmity. The spirit of a man will sustain him in his infirmity. Uthi but who can bear a wounded spirit? Right. La encwadini yamakhosi sithola isikhathi kwakuyikhathi zabaprofeti lezi, and the prophetic ministry yayivamile noma iningi ngalesiya sikhathi lesiyana. Ubona ngathi i-prophetic ministry ayinkulu ingoba kwakukhona ama prophetic schools ngendlela eyayi abundant ngayo ngalesiya sikhathi leya prophetic ministry. Kwakukhona ama prophetic schools and uthisha omkhulu wakhona oqala kwaku Elijah. uElijah, he had groups of the sons of the prophets. Amen bazalwane. Kulama group abaprofeti kuzwakala ngelinye ilanga ukuthi isikole sasesigcwele abafana babaprofeti, bathi inkosi siyacela noma master teacher siyacela ukuba sihambe siye kuma river banks, sihambe siyogawula imishayo ukuze sikwazi ukuextenda isikole. Alibonga igama lika Jesu. Abafana babaprofeti noma the sons of the prophet bamba nesinqumo sokuthi sicela ukuba sihambe siyothola i-material to extend our school. Yindaba isikole be-extend? Yingoba base bebaningi abasesikoleni, so isikole it needed to be extended. Kusho ukuthi lokho emqondweni wethu kufanele sikwazi ukuthi bazalwane, kusho ukuthi abaprofeti noma i-prophetic move ngalesi sikhathi yayiningi ngalendlela lokuthi nanezikole ezazakhiwe zase zincane ngenxa kuba babe baningi ababefunda. Now uma ke befunda, babengafundiswa ukuprofetha, but babefundiswa ukuthi how do you go about in birthing out a prophecy, ngoba you can never teach anyone to prophesy, because prophesying, it's either you prophesy by the gift or it's either you prophesy by the Spirit of God. Umuntu akwazi ukuveza ukuprofetha, it's either igift yakho noma umoya kaNkuluNkulu ophezulu kwakho, noma uhlangana nabaprofeti bese umoya okubaprofeti wehlela kuwe bese uyaqala nawe uyaprofetha. So you can't be taught to prophesy, you can be taught how to birth a prophecy. Alibongwe igama likaJesu. So lesi sikole ke sasenza ukuba wonke umuntu oprofethayo, ngenxa yefu lokuprofetha elaligcwele endaweni, wonke umuntu wayifundisa ukuthi cha, asingaprofethi ubuhlathi bazalwane, kodwa asibe nendlela esizoprofetha ngayo. Ngoba ukuprofetha kubuhlathi budala i-disorder. Prophecy does not bring disorder, prophecy brings order. But if ungafundiswanga uba uprofetha kanjani, akushumele mina. Uma ungafundisanga ukuthi uprofethwa kanjani, uzothi noma unawo umoya uprofetha kodwa ungakwazi uprofetha ngendlela ngenxa kuba you were not taught how to prophesy. Alibongwe igama lenkosi. Sadalwa ke isikole sabaprofeti kuba bayofundisa ukuthi bazoprofetha kanjani. Alibongwe igama lenkosi bazalwane. Baya ke lesa sikole. Uma beya banda bafana banda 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 sase zaba indawo yancane. Bathi bona we want to extend our schools. Bahamba umprofeti wabahambisa wathi hayi ngoba ninawo amandla okuba nihambe niyogawula ngizoniphelezela nje mina I will just be an elderly eye. Want ngalesi sikhathi na you cut down the material. Baya bafana. Uma beya kwezwakala ngoyedwa ukuthi maye nali izembe lami liwa. And lembazo yami lena bengiyibolekile akusiyona yami. Lasondela ikhehla ebelikade lingakwazi ukugawula ngenxa yokuba laselidala. Kodwa kwasho ukuthi selidala yona lento engaphezulu kwakhe. Umkhulu ayikho ndalo wambuza ukuthi mfana khomba lapho iwele ngakhona. Wafika umfana wayikhomba wathi iwelelana. Wathi umprofeti ngigawuleleni uthi. Balithatha uthi baligawula bafike bamnikeza umprofeti. Uma umprofeti elehlisa uthi luncane luzolanda imbazo insimbi ecwile emanzini. And then lathi malehla uthi it started navigating the steel of the axe. Uthi bazalwane kaNgcobo likhona uthi lwehla uthi lifloata kodwa lubanjwe isandla sogcotshiweyo lafike layibamba imbazo. Yathi imbazo mayisiqala ikhuphuka ikhuphulwa uthi kodwa imbazo iyinsimbi likhuphulwa ngothi. Imbazo yangawa ibanjwe uthi langaqhephuka ngoba uthi libanjwe isandla sogcotshiweyo. Imbaza yiwi ngenxa kuba ibanjwe uthi kodwa nothi aliqhephuki ngenxa kuba isandla sogcotshiweyo isona esibamba uthi. Now uma isandla sogcotshiweyo sike safumana into esingasebenza ngayo noma uma ugcobo like lingafuni isandla esingasebenza ngayo noma leyo nto ifa kodwa leyo nto ayikwazi ukufa ngenxa kuba isesandleni sogcobo noma isosandleni sogcotshiweyo. NoSamsoni wabamba umhlatho wembongolo ewubamba ngesandla esinogcobo wafike wabulala amaFilisti. Amandla ayengekho emhlathini, amandla ayisesandleni owayiphethe umhlathi. If the anointing can dwell upon your life, noma uma ugcobo lungafinyelela empilweni yakho, ugcobo lokwenza udlule unqobe izinto ongafanele ukuba uyayinqoba, kodwa ulwa ngezinto ezibuthakathaka, kodwa ngenxa yogcobo you will do extraordinary things. Alibonga igama likaJesu. Yakhuphuka imbazo, yakhuphuka yaze yazofinyelela ngaphandle ngenxa yokuba uthi lalibanjwe ogcotshiweyo. So the school of the prophet started dominating and amadodana abaprofeti anda abamaningi abayinqwaba. Wavele uElisha wadlula, wathi mayidlula uElisha eshona imantle, not washona kashonanga, wathi ethathwa inqola yomlilo wadlula imantle kaEliya yehlela kuElisha. But mayisifika kuElisha ayisekho singular, but manje isi double ngalento kade iyiyo. Alibonga igama likaJesu. Okuchaza ukuthi lezi zinto ezenziwe uEliya seyizokwenzeka iphinda phindekile kuElisha. Lento akade yenziwe uEliya, uElisha uzoyenza in a double fold, uzoyenza in a double fold, because he served the anointed one until the anointed one passed away. Alibonga igama likaJesu. When you speak about Prophet Dube, you are speaking about a son, because I am a son. For I am anointed, but I'm still a son. And bazalwane, my name is Bishop Pierre Telisa. Though I am anointed, but I'm still a son. I shall serve the man of God until he disappears over the face of the earth. Ngoba kune double portion ezotholwa abasevayo. Kune-double portion etholwa abasevayo. Ungalenzi iphutha lokuba uma usugcotshiwe bese you disconnect from where you receive the anointing. Ungalenzi lelo phutha, iphutha lokuba mase uNkulunkulu eseqala ukukusebenzisa bese uyayeka lapho kade uphuza khona. Every son of the prophet is supposed to follow the prophet up until he goes to God, but unganyakaziswa impartation bese uthi usuyaphuma wena, ngoba uzothi mawuphuma kanti usiyasithela umuntu kaNkulunkulu. Make asithela, ugcobo lwehlela lo kade ekhona ngaleso sikhathi. Hawu, ngiyakhuluma kodwa bazalwane, ngiyakhuluma eThekwini. Ugcobo lwehlela kulona kade ekhona ngaleso sikhathi leso. Uyacabanga uthisha omkhulu enesikole sabaprofeti, kodwa iy'student zasesikoleni zangalithola ugcobo, ugcobo latholwa olandele kwaze kwaba sekupheleni. Bebaningi kodwa ku-eyedwa okhethiwe. Imiracle yokugcina uEliya ayenzayo, wavula iJordan elivula ngengubo. Imiracle yokuqala uElisha ayenzayo, wavula iJordan elivula ngengubo, hayi eyakhe, ngengubo ayishiyele ubaba wakhe. Bathi ma eqhamuka, yabona lento lena abazalwane, lento lena ufike abaprofeti abafowabo enkosini bathi, "Hey, ubaba uyahamba ngaphesheya, jika, asisekho isidingo sokuthi umlandela, useyofa ngaphambili." Lona wathi, "Hayi, ngiyanizwa, the prophecy is right but the instruction is wrong." Baba uyahamba ngempela ngaphesheya, i-right prophecy, kodwa le yokuthi jika, hayi, wrong yona. Umfana wabamba i-prophecy right, kodwa i-instruction yayi-wrong. Waqhubeka umfana wamlandela ubaba wakhe esezofa. Bazalwane, ubaba wakhe wakhumula ingubo yamahlombe, wenza into eyenziwe uMose yokuvula amanzi. Alibonga igama likaJesu. Kodwa uMose, he was opening the Red Sea. uElisha ubengayivuleli abantu bakaNkulunkulu, ubeyivulelela yena nendodana yakhe ukuthi bawele baye ngaphesheya. Alibonga igama likaJesu. A miracle uMose ayenza ngenxa yabantu abaningi ababemlandela yena, uElisha uyenze ngenxa kuba ubeyedwa nendodana yakhe, befuna ukuwela beye ngaphesheya. Umewela yangarekhoda leyo miracle, ngoba ama-miracles amaningi, uma umuntu kaNkulunkulu esezodlula emhlabeni, abawarekhoda abantu, bathiwa awusemdala vele, wawela. Uthe mayisewelile wayithola inhliziyo, wathi, "Lo mfana ungilandela noma eseprofethiwe ukuthi sengiyahamba." Wathi, "Mfana, cela nanoma yini, ngiyokwenzela yona." Umfana wangacela ukuthi ngiprofethe kakhulu, umfana wavele wacela, wathi, "Ngicela ukuba umoya kuwe." Akaceli umoya, in fact akaceli umoya kaNkulunkulu, uthi, "Ngicela ukuba umoya wakho." Alibonga igama likaJesu. He wanted his spirit, umoya wakhe. Wathi, "Ngicela umoya wakho ukuba uphindwe kabili kumina." Wathi umkhulu mayizwa lento ukuthi kusho ukuthi he wants the spirit of Elijah yehlele kabili kuElisha, wathi, "Mfana, ucele lukhuni, lento eyicelile inzima, kodwa uma ungibona ngisuswa kuwe, wokwazi ukuthi leyo nto uNkulunkulu onginikeza yona." Wathi mayisethi, "Uma ungibonile ngisuswa," izulu lathi, "Nayi into ade sifuna, ngoba we can't have Elijah, we can't have Elisha whilst Elijah is still there. We can't have two prophets. So let us rest the old man and bring in the fresh body. Let us rest the old man and let us bring in the new body. Let us rest the old wine." Iwayini elidala masiliyeke manje bese siletha iwayini elisha. Let us rest the old oil. Amafutha amadala asiwasuse bese siletha amafutha amasha. Asisuseni amafutha amadala bese sizoletha amasuka amasha. Bazalwane, I stand in the prophetic stand. This is the season for the fresh oil. This is the season for the fresh oil. This is the season for the fresh oil. Okudala kuyadluliswa, uNkulunkulu usefaka okusha manje. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. This is the day for the new things. This is the day for the new things. Whenever God does something new, he does not first pour. UNkulunkulu akaqali ngokuthulula. Kodwa uNkulunkulu mayizokwenza into entsha, uqale abheke ukuthi ikhona nendawo engizothululela kuyo. Alibongwe igama lenkosi. God never pours without checking the vessels, if there are vessels that he can pour on, because the oil of God is ready, but heaven is asking, "Where are the vessels? Ziphi izitsha?" Ngoba without the vessels, God cannot do anything. Webazalwane, uma niyazi i-prophetic ministry noma ama-prophetic seasons, uzokwazi ukuthi kwi-prophetic ministry, uma uNkulunkulu efuna ukudedela into entsha nge-prophetic window, uNkulunkulu ufike ezo-check-a ukuba are there vessels that can carry what he wants to deposit. Uma lawo ma-vessels ngaleso sikhathi engekho, uNkulunkulu uya-delay-a i-visitation for 7 years. uNkulunkulu i-delay for 7 years. Kusho ukuthi into ekuthiwa ayishaye iKZN, noma kuthiwa imvuselelo enkulu, ugcobo noma inkazimulo uNkulunkulu afuna ukuyidedela ngo2024, mayingase kuthiwa leyo mvuselelo, leyo nto afuna ukuyehlisa ngo2024, uyafika uzobheka ukuthi njengoba ngifuna ukuyehlisa, izoba nje ubani? Ma ethola ukuthi uNkulunkulu ukuthi akho muntu ngo2024, uzothi, "Ngizobuyela naye emuva. I will revisit them again because they are not ready." And if leyo nto befanele ifike ngo2024 yafica abantu bengekho ready, kusho ukuthi leyo nto isiyoze ifike ngo2030 ba. Eh? 2031. Ibandla liqhubeke likhale 2024, 25, 26, lithi, "Inkosi, kade sithandaza." Kanti uNkulunkulu uthi, "Ngeke ngafika, ngathi mangithi ngiyabheka, ngabona anikho ready, ngayi-postpone i-miracle yenu." But not in our times, bazalwane, not in our days. Ayikho into ezobuyela emuva ngoba we are preparing ourselves. Siyasilungiselela, siyasilungiselela, siyasilungiselela. Ile nto engiyishoyo, ngithi mina, as long as I'm still alive, i-region uNkulunkulu angithume kuyona angeke ibe delayed, ngeke ibe delayed. Nawe i-region okuyo uNkulunkulu akubeke kuyona ayingabi delayed because God can't find vessels that he can use. Kuyiphutha ukuthi ukhona umntwana kaNkulunkulu kodwa izinto zibuyele emuva ngenxa yokuba inkosi ayimtholi umuntu engamsebenzisa endaweni. Iphutha. Haleluya, haleluya. La funda khona ke, uthi lo mama bengasekho uEliya, sekukhona uElisha. So uElisha maye khona, uElisha ube nendodana esikoleni sabaprofeti. Kulesi sikole sabaprofeti, uthi ashoneke lo mnumzane ubenonkosikazi, ubengamanye amadodana omprofeti, ya wavele washona. Ekushoneni kwakhe, he was a son of the prophet, noma he was a prophet, but he had a debt. Wayenesikweletu endlini yakhe, enomuntu amkweletayo. Washona, washiya lo mama enesikweletu. Uma eshona lo baba, akangashiya ifa, ifa lenyama nefa likamoya akalishiyanga, ngoba no one was declared a prophet emzini wakhe, kwaba uye umprofeti kuphela. Wadlula, wamshiya enesikweletu, wamshiya engenamenki yabaprofeti. If you are raising fans, not disciples, the day you pass away, you will not leave anyone to stand for you, because you were raising fans, you were not raising disciples. UJesu mayiqala ebona abafundi bakhe, uthi, "Ngilandeleni, follow me, I will make you to be the fishers of men." Ngamanye amagama, uJesu, he was not interested in followers, Jesus was interested in disciples, abantu abazothi mayisedlulile uJesu bethi uJesu akasekho, kodwa bethi uJesu ukhona. Haleluya! Abantu abazothi uJesu akekho, kodwa bethi abantu uJesu ukhona. Akuvuke lokho kuthiwa, bazalwane, ubaba NJ Sithole akasekho, kodwa ubaba NJ Sithole ukhona. Ubaba uBishop Philiza akasekho, kodwa uPhiliza ukhona. We carry the anointing of our fathers. But mawuvusa ihlwele uzoba nama fans, ungabi nabafundi. Ama fans akushayela izandla mawusenza kahle, but once wayeka, ama fans afuna enye team azohamba uyisupport. Njengoba bazalwane be up and down nje, ingoba bakwi group yama fans, not kwi group yama disciples. Njengoba bazalwane behla benyuka, ngonyaka odlule ubekwi faith mission, lo nyaka ukuphi, nokulo nyaka ukuphi? Abantu abamalandela, ama followers lawa, ama disciples akuwona ama disciples, ama fans lawa, not disciples. Fans are not interested in what you do. Ayibo, fans are interested in what you do and followers. Disciples are interested in who you are. Yeah, uthi ubani. Disciples are interested in the character. They don't eat words, but they eat the life you live. Badla impilo oyiphilayo. They want to know ukuba how did the miracle happen? How do you generate so much power? How many hours do you pray a day? How many hours do you pray a week? How is your fasting life? They say, "Lord, teach us how to pray." Not, "Lord, teach us how to cast a demon." They wanted the recipe that cooks the anointing. Those are disciples. Mawusuthole labo bantu labo abathi, "Lord, teach us. Man of God, teach us how to pray." Know that you have found disciples in the place of followers. Wafika ke lo mama efika kuElisha, wathi, "Indodana yakho, umyeni wami ushonile, kodwa usishiye nesikweleti. Manje umtshelekisi usefikile, uthi uzofuna into yakhe, mayingayitholi uzosebenzisa amadodana ami, uzothatha amadodana ami ayowasebenzisa ukuze isikweletu sikhokheke." Haleluya. uElisha uthi, "Mama, ngicela ukubuza ukuthi unani endlini yakho?" Uthi lo mama, "Akukho lutho." And then imemory yakhe yabuya masinyane, athi, "No, there is a jar of oil, kunomfuma wamafutha." Wathi Eliya, "Ngoba ke kukhona lokho, it is enough. Ngicela ukuthi uhambe komakhelwane uyoboleka izitsha. Lezo zitsha lezo uthi masuyibolekile bese uyabuya nazo uzoyibeka emzini wakho. Kwenze sure ukuthi mase usuyibolekile, once you have found the vessels, lock the vessels in the house and shut the door next to you." Alibonge igama lenkosi. Once you find the vessels, make sure that you carry them and you bring them into the secret place. Khona umuntu ongizwayo? Bring them to the secret place and lock the exit and the entrance. Let no one come in. Once you have found the vessels, shut the door. Once you have found the vessels, shut the door. Once you found the vessels that you can pour on, shut the door, because the pouring out, people must not come in once you are pouring. Abantu bengezi uma usuthulula, ngoba bazofike bethi, "Nathi sicela usithululele," kanti lento ayiyona eyabo. Abasondelanga ngoba abasondelanga ungakathululi, kodwa bathe masebebona ukuthi usuyathulula, base bethi, "Nathi siyafuna." They want to claim something that they were not there when you were busy collecting the vessels. Alibonga igama likaJesu. Webazalwane, by evangelism we go and hunt or we go and fish for the vessels. Alibonga igama likaJesu. Ngokuvangela siyaphuma siyolanda izitsha. Ngokuvangela siyaphuma siyolanda izitsha. Masimvuselene siyaphuma siyolanda izitsha. Mase sibuye nazo, sifike sihlanze ngaphakathi endlini. We cleanse them and we purify them, we teach them. Alibonga igama likaJesu. Bese mase sifundisile, sezi right, za clean, then we begin pouring out. Bese siyaqala siyathulula, kodwa asikwazi ukuthulula. Singayitholanga. And isitsha esisindayo, bazalwane, ngaphandle masisibona siyasiqukula, kodwa sinenkani, sifuna ukuphakama, siyashiya, sihambe siyofuna ezinye. Lezi esizoyithola sobuya nazo size ngaphakathi yizona esiyothululela kuzo. Niyangizwa yini? Sithululela izitsha ezikuphi, bazalwane? Esivalile before sithulule. Mase kuzwakala ukuthi khona amafutha agobhozayo lapha kuleya ndlu leyana, bayangqongqoza bethi, "Siyacela, nathi sinazo eyi-empty, cela nizothululela kuzo." So it's very important that once you find the vessels, take them inside the house and lock the door. Lo mama wakwenza, wayilanda izitsha, mayeseqeda ukuyilanda wabuya nazo, wafike wayivalela emnyango, wayesewuthatha umfumo wamafutha. Alibonke igama likaJesu. Mayewuthatha umfumo wamafutha, kunezitsha la, amaqoma amangaka, amaqoma amangaka, amaqoma, izitsha igcwele indlu, amaqoma amangaka, amaqoma amangaka, bazalwane. Kwathiwa sifuna ukubona ukuthi uzo aqhamuka amafutha. Umama ephethe amafutha amangaka, kodwa izitsha zingaka. Bonke igama likaJesu. Sengiyathandaza, izitsha zingaka, kodwa umfumo amafutha. Umama uthe, umprofeti uthe, she holded on into the word of the anointed man. Waqhamuka namafutha amangaka, waqala umama wathulula, waqala umama wathulula, uthulula esitsheni esingaka, kodwa uphondo lungaka. Wathulula umama, sagcwala soqala, sagcwala, wasiyeka, wasondela kwesinye. Amafutha lawa ayaqhubeka ayagobhoza, sagcwala soqala, sagcwala sesibili, sagcwala sesithathu, until all the vessels in the house, they were full of the oil. But the oil was small and the vessels were big, but the oil was able to fill, the oil was able to fill all the vessels. Alibongwe igama lenkosi. Somebody shout all, somebody shout all. The oil shall fill all the vessels. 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 He shall pour out his spirit upon all flesh. Uyawuthulula umoya wakhe phezu kwana yonke inyama. The oil, the vessels, the oil, the vessels, the oil, the vessels, the oil, the vessels. He shall pour out his spirit upon all flesh. No vessel will be left empty. Yes, no vessel will be left empty. No vessel will remain empty. No vessel will remain dry. He shall pour out his spirit upon all flesh. Asikho isitsha endlini esizosala singenamafutha. Asikho isitsha endlini esizosala singenamafutha. Hayi bazalwane, ngazi noma niyezwana. Asikho isitsha endlini kaNkulunkulu esizosala singenamafutha. Hawu Nkosi yami, omunye uthi, "Ngareyishwa, ngareyishwa, mfundisi wami." Asikho isitsha esizosala endlini kaNkulunkulu singenawo amafutha. Hayi ukuthi awulazi izolo lami. Asikho isitsha esizosala endlini kaNkulunkulu singena. Hawu mfundisi, ngiphume emakhaya. Asikho isitsha esizosala singenamafutha. The oil is for everyone. The oil is for everyone. The oil is for everyone. Everyone. Whether you are employed, whether you are unemployed. In fact, this oil will cause a shift. Lamafutha will cause a shift. Asikho isitsha esizosala singagcwaliswanga. Asikho. Akwasami ngezwa. Sefikile ubaba. Asikho isitsha esizosala singenamafutha. You know what Jesus did in the wedding in Cana Galilee? Eh? There were vessels that were only set apart for the washing of the hands. When Jesus wanted to pour in the new wine, he left the qualifying vessels. He left the qualifying vessels and he went to the unqualified vessels. And he said, "Pour in the water, pour in the water." Lithi iBhayibheli ngenxa kuba uMaria wathi nanoma yikuphi akushoyo nakuwenza, bahamba bayothulula amanzi ezitsheni engafanele ukuba bathulule kuwona. UJesu wathi ikhani emvabeni ekwakufanele ukuba sikuwashwe ngaso, kwathiwa hambani nikhe nihambe niyonikeza umphathi womshado kuba aphuze. Izitsha kuthiwe zokuwasha izandla, kodwa uJesu uthi ikhani nihambe niyophuzisa. Hallelujah! Every unqualifying person, every unqualifying person, he will be filled, he will be filled, she will be filled with the fresh wine. Baphuza emshadweni. Wathi umphathi, "Hawu, ngiyaqala ukubona lokhu." Kuqalwa kweminye imishado, kuqalwa ngewayini elimnandi, bese kuwukuthi abantu mase bephuzile, ukuphuza kusho ukuthi when they are out of their senses, when they can't discern sweetness and sour, bese kudedelwa iwine elibi ngoba basuke sebedakiwe. They can't discern whether it is still the good wine or the bad wine. They just drink because they have lost the ability to discern. Bese beyaphuza, kodwa uthi umphathi, "Hawu, wena uqinile, the excellent one. You have had the grace to preserve the excellent one from start and from finish." What is this thing prophesying? It's prophesying the days that you are living in, that the house of God shall never come to a point where it ends the good wine. And then after the end of good wine, the church, because they want to drink, they are now drinking the sour wine. God was prophesying and establishing a time and a time where the excellent one shall be there from start and where the excellent one will be there from finish. In other words, when God raises men in our time, they will not die. Kuthiwa nisa ngabe nambona ekuqaleni kwakhe ukuthi wayenamandla kangakanani. Ufe engesenankazimulo. Eh? Isn't it? Africa carries that curse, that every man in Africa starts powerfully, then ends in disaster. But Jesus prophesied that in the covenant that we are in, we shall have a good wine from start, and we shall have a good wine towards the finish. Bazalwane, listen, we do not preach to entertain. We preach to trigger divine mysteries. We do not preach to entertain. We transition people. We take them from the things that they said we thought we knew. And then we establish apostolic things that are new. Apostolic things that will trigger izinto engakaze ibonakale over the face of the earth. Gone are those days where we used to entertain a gift without the excellency of the wine. I'm telling you, whenever you are thirsty, you can drink anything. In other words, there was a time where the church was not selective in what they were drinking because they were hungry, they were thirsty. But God cut it off that season. Now we are only people that are set for the excellent one and nothing else but the excellent one. So we have to teach the church how to maintain excellency from start to finish. Because if the church is not taught excellency, buku David, uDavid, he pronounced excellency from uthi, "Oh Lord, our God, how excellent is your name." David discovered a mystery that everything that is in the kingdom of God, even the name of God, is excellent. When prophets discover a picture. or a vision about heaven. They said even the tars, imigwaqo yakhona, they are gold. Eh? Alibongwe igama likaJesu. When he discovers, he says even the elders, they have got thrones, not chairs, thrones. Elders. God occupies the highest throne, but everyone that is in heaven, he stays in thrones. Why not chairs? It's because the system of God is a system of excellency. When people, they sing in heaven, they sing without ceasing. In other words, they don't get tired. Even their flesh, their spirits, eish, they've got excellent spirits. Excellent spirits. Uthi uIsaiah mayilalela kuIsaiah chapter number 6. Ingelosi ihlebelana zithi ungcwele ungcwele uJehova Sebawothi. Uthi umusi wenkazimulo wagcwala indlu yonke. Just by worship, heaven is always filled with the glory. Just by worship. Uthi the pillars of heaven, they were trembling. Even the pillars, they worship in one accord with the singers in heaven. Why? It is because the kingdom of God operates in excellency. Hallelujah. God raised men like Daniel. Daniel ithi iBhayibheli, where can we find a man with such an excellent spirit? He raised again a man by the name of Joseph. UJoseph, he was interpreting dreams. Bayabuza futhi naseGibhithe, where can we find a man with such an excellent spirit? In other words, everything in the kingdom of God, even the vessels, even the people thereafter, they operate in the spirit of excellence. No one operates in the spirit of good, better, poor. Everyone operates in the spirit of excellence when they are in the house of God. So where do we start? Because we want our exit on earth to be powerful. Bazalwane, ibandla likaJesu alikwazi ukuphuma emhlabeni linje. The church of God cannot exit earth being like this. Where do we start? If you want to fix a house that is cracking, go and repair the foundation. Because every house enodonga oluhlehlayo alihlehli phezulu, udonga luhlehla ezansi. So check the foundation. Let us go back into the foundation. Then we will discover that the church is being taught prosperity. The church is not taught righteousness. The church is not taught prayer. The church is not taught fasting. Everything they say, it's grace, grace. Don't fast. Jesus has fasted for you. Don't pray. Jesus has prayed for you. You are able to be in adultery, fornicating whilst you are still in the house of God. Christ has done it for you. He has already died for you. Jesus has already died for you. Just claim your house. It's all by grace. They say to a prostitute, claim your house. Jesus has done it for you. Everything in the house of God, it's by grace. Do you not know that the beginning and the foundation of grace was a sacrifice? Before we experience grace, God had to sacrifice his only begotten son. There is no grace when there is no foundation of sacrifice. Until you know the sacrifice that God released or sacrificed, then you can speak about grace. Everything that is being taught entertains the flesh, but it does not challenge the spirit, the inner man. Now, when your flesh is entertained and your inner man is not transformed, you must ask yourself what is powerful between the flesh and the spirit. You will discover that the flesh is weak, but the spirit is more powerful. You cannot train your flesh and ignore your spirit, but you can train your spirit, and your spirit is able to take care of your flesh, because your flesh gets tired, but the spirit never gets tired. When your flesh is sleeping at night, usually your flesh is sleeping at night, usually your spirit is in a flight to Dubai. Yes. Ask about me. When I'm sleeping at home, I'm usually sleeping, but usually my spirit is preaching in stadiums. My spirit is preaching in stadiums. raising the dead, but my flesh is sleeping at Stanger. Sometimes when I'm sleeping, my flesh is there beside my wife, but my spirit, bazalwane, it is fighting warfares. Emagcekeni abazalwane ngingekho kodwa inyama yami ihleli. My flesh shuts down, but when my flesh shuts down, my spirit becomes more active. In other words, I have got to bring a spiritual balance between my flesh and my spirit. I've got to train my flesh to a point that it always fights even when I'm not fighting. Uyabona lento lena ekuthi umzimba wakho ulele ukhathele bese qhamuka amadimoni abiza igama likaJesu kodwa inyama yakho isungathi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, mawukrinyeka kodwa umoya wakho uze phusheni ukuthi ngegama likaJesu yingoba umoya wakho uya inyama yakho iyakhombisa kwesinye isikhathi. Mina ngesikhathi umoya wakho uvumela ukucindezelwa amadimoni, inyama yakho mayivunyelwa njalo ucindezelwa amadimoni bese uthi umoya, "Not me, not me, hayi me. Do you know me?" Buza umoya wakho, "Do you know me? Do you know the spirit of Jesus?" Inyama kaJesu yathi ibethelwe esiphambanweni ilenga ilenga inyama yathi inyama mayilenga egebisa ikhanda ethi tetelestai. Lithi iBhayibheli umoya wakhe wehlele endaweni ejulileyo inyama isithe sekuphelile, tetelestai, it is finished, kodwa umoya wakhe wehlele endaweni ejwayelekile eindaweni ezijulileyo. Ngesikhathi bona bethi simqedile kanti uJesu uyazi ukuthi hayi iassignment vele lasengiqedile kodwa ihluthulelo zombuso kaNkuluNkulu isekusathana. Umoya kaJesu wehla wahamba wayolwa nesitha wafika mphuca ihluthulelo. Ngesikhathi inyama yakhe iyongcwatshwa, the spirit of Jesus was carrying the keys in Hades. Umoya kaJesu wawuthwele ikey eHades. Wathi yathi inyama kaJesu ngosuku lesithathu ilele lapha ethuneni wabuya umoya kodwa umoya wabuyisa uphethe ihluthulelo wathi awulele la ulele la kuprofethweni ngawe wathi waprofetha ukuthi dilizeni ithempeli kodwa ngosuku lwesithathu ngiyakulivusa. Yathi inyama hawu ngifile, wathi umoya vuka vuka vuka. Ngesikhathi sekufika umoya kaJesu enyameni yakhe kwagingqikitshe amasosha ayigadile abaleka ngoba kwasekufika umoya wakhe. Once your spirit is trained, ay, once your spirit is trained, once your spirit is trained, uyobuza inyama yakho eyathakathwayo ukuthi uthakathelweni wena ngempela ungichaze uthakathelweni wena bisithi inyama yakho hayi lento akuthakathanga mina kwathakatha ugogo wami, this is a generational curse. Uthi umoya wakho, in heaven we do not have something that is called a generational curse. In heaven we have got generational blessings, just like Adam, Abraham njalo had a generational blessing. He became a god, he had God, and then i-generational blessing ka-Abrahama yehlela ku-Isaka yasuka ku-Isaka yehlela kuJakobe yasuka kuJakobe yehlela emadodaneni kaJakobe, but there was no generational curse because in the system of God leyo nto exist. Uyayibona i-fresh oil ukuthi izokwenzani khona izinto ezoyisusa kuwena oyibambile oyibambile. Uma wayene-asthma nami ngine-asthma, nesifo sesifuba nami nginesifuba, nogogo kuthiwa wayenesifo sesifuba la ekhaya kushadwa kugogo akashadanga noma akashadanga nami ngeke ngishade. You are born again, born of the incorruptible seed of God. You were born by the Spirit. Okuzelwe uNkulunkulu kuyanqoba izwe, okuzelwe uNkulunkulu kuyanqoba izwe. Greater is he that is within you than the one that is in the world, and if God is for you, who can stand against you? Use your divine identity. Yekuthi ngokaDube mina, ngokaDube mina ngo. Use your divine identity. Now. Let us train the spirit, bazalwane. Let us train what? Let us train the spirit. Let us train the spirit. What is the training ground of the spirit? The training ground of the spirit is the church. No one can grow in the spirit if he does not belong in a local church. And you can't belong just in any local church. You have to belong in an apostolic local church. You have to grow in an apostolic church. Wakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli sabaprofeti. Ukuze nawe ube apostolic and prophetic, you have to receive the foundation of the apostolic and the prophetic. Yabo uJesu uyabafundisa abafundi bakhe. After every miracle, siyakhuphuka siya entabeni bayothandaza. The apostolic culture ilapho. Ilapho i-apostolic culture. Yabona? There are times of intimacy, times of prayer, times of the secret place. Alibongwe igama likaJesu. You are not a man that is available anywhere and anyhow. You are scarce to the people. You are scarce to the people. You are not carried by a lot of contacts. Uthemba ukuthi wena uzolokhu ufakwe ey'ndaweni abantu, hawu kwenze kanjani, hayi ngixhunywe inetwork yami, ngixhunywe inetwork yami. You're operating in the apostolic culture, kodwa you rely on networks and contacts. Eh? You rely on contacts. Some you bribe. Some they want to sleep with you. You want to be contacted to enter into territories. Do you know how Jesus entered places? In other places he was not wanted. Engafuni uJesu. Lithi iBhayibheli bathi bezama ukumbamba uJesu waphunyuka. uJesu engena, Mark chapter number 5 eGerase. Lithi iBhayibheli indoda yayinamadimoni yasuka phezulu yezwa ukuthi there is a man who has entered the region. Khona indoda engenile ndawo ifana namanye amadoda. Yafika le ndoda yazoguqa athi Jesu waseNazaretha uzelele uzongihlupha ngoba isikhathi asikakafiki. The saints in the apostolic age have got to be apostolic. Bazalwane, isizukulwane ibandla lethu and bangcwele, vumani, vumani, ningafuni bazalwane ukushunyayezwa into eniyijwayele nento eniyaziyo. Yabona, ngoba out of the ordinary teaching there can never be an extraordinary person, that is you. Yeah, everything that is ordinary, it gives birth to ordinary things. But if you want to be extraordinary, dive into the deep. uJesu mayebafundisa ukudoba uthi phonsana amanetha enu kuphi ekujuleni ey'ntweni lezi ey'jwayelekile yekani ziyekeni ke manje mase nihlangene nami amanetha do not cast them in the ordinary places but cast them in the deeper places. Bathi mabewacasta lithi iBhayibheli they badoba bathi mabedoba badoba ofishi. Ngicela ningilalele. Lithi iBhayibheli bathola all kinds. Awusho njengami bathola sebewaphose kuphi? Uyabona ukuthi kunofishi bona abangazwani nama upper surfaces. Kodwa kunofishi abathi thina we dive noma we swim in the deep waters. Yindaba la ngaphezulu kuyashisa. La ngaphezulu kuyashisa. Khona ofishi abangazwani netemperature eshisayo. The more you go deeper is the more you see ukuthi ulwandle alifani ukushisa kwalo. So kunofishi abangahlali endaweni ejwayelekileyo, bahlala endaweni ezinentuzana. In fact, uma sekuthiwa abanye labo fishi bayakhuphuka bezoswima la ngaphezulu, bazosheshe babonakala kunofishi ohambayo la. Ngoba isisindo sabo asibavumeli ukuthi babe ngaphezulu ngoba bayashesha ukubonakala. So uhlobo lofishi kufanele luhambele ezansi ukuze lingabonakali. Bazalwane, uJesu ngesikhathi ke bephosa amanetha ekujuleni, lithi izwi likaNkulunkulu bazalwane babamba all kinds of fishes. All kinds of fishes. When they dived, when the net was tossed into the deep, wakwazi ukubamba bonke ofish. Ngicela ungicabangeke, ngicela ucabange njalo ibandla lethu. Licabange ibandla lethu selibamba all kinds of fishes. Yes, political people, all kinds. Business people, all kinds. Media people, all kinds. Abadumile sibashayela izandla, ngicela ukushutha nawe, thina sikhonza nabo, all kinds. Abantu abathi we can never receive Jesus. But once you come with the anointing and the fresh oil from the deep, they can't resist you. Someone that can say, ukhonzaphi, ngicela ukuvakasha esontweni lakho. Kanti useshawe igrace that you received from the deep. But makuqalaza ama celebrity athi ah befike bezokhankasa la. Yeah. Fike sakhankasa nje sahamba. Kodwa uma ibandla lishone ekujuleni uzothi noma esehamba eya kwelinye eyokhankasa khona kodwa kusho ukuthi imbewu. Imshayile. Uzomuzwa elinye ilanga sefika ethi hayi, I was just around and I decided to come and visit. Unamanga. Ingoba lento injengomlilo uvalelwe mthanjeni. This is the time for the fresh oil. God is looking for vessels. Vessels. Men that are ready to sacrifice themselves. Wangibuza omunye umfundisi eshumayela, mina ngikholwa wayibuza mina. What can you confess Jesus when there is a bullet in your gun? Buza kanjalo. Ngathi mina yes. Wathi why would you do that? Waqhubeka ke nentshumayelo yakhe. Ngathi mina ngaphakathi kumina, if I can confirm him. Engathi uyayidonsa itrigger. Lona sengimconfirmile. Sinxaphe. Sinxaphe. Masinganxaphanga kosale kwazeka ukuthi umuntu khona wakhuphuka okholweni wathi even unto death, kwathiwa is Jesus Lord, wathi yes, he is Lord. God will raise those kinds of people, abantu that will never back down from summoning the name of the King. Where you are seated, just close your eyes.